Mamela, uBrazil. Khona mfuna ngijula kabi. Ufuna sidile naye fast fast. Ungabe usangichazela. Ukephi? Sikena khona manje. Ungale emgaqweni cabanga. Ngibuya esitolo, lokho engivimba ingishila ngenkani. Ngithe ungasachazi. Asikena khona manje somkhahlele. Ncela kuyena lona. Unobalekile ngishelile. Akafana mani. Sibashaye bonke labafana. Yabo ngenzeni mina? Ngenzeni mina? Hawu. Hawu, ngenzeni? Hawu. Umngani wakho, ushela umngani wami. Nje pho mina ngihlanganaphi? Ngihlanganaphi? Hawu. Ngihlanganaphi? Sondela la wena mfana. Nehlanya yazi nini? Nama psycho nini? Ngithi sondela la wena mfana. Manje ufuna ungishayela ukuthi ngikushelile? Ungishelela nkati wena vele. Ngifuna ukushela khona lokho ke. Uyahlanya wena. Uyi-psycho wena. Mfana wami, makwabaleka nje. Wazi into ebehlangana kodwa bethi bayahlangana. Mabaleka, wazi ukuthi umngane wakho uzokujezela. Yabona, buya ntwana, engishele wena mina. Hawu. Mntanami ngigcwele ngawo. Kodwa lokushawa, hayi, mina ngiyizwa kahle. Cha usadlala wena. Ncayana, ngifo uqopha lo. Ntwana yami noJesu bamshaya ntwana yami. Emshayela izinto engazenzanga. Hawu. Yahlanya yini wena? Ngiyena uJesu, yahlanya. Ntwana yami ibuke le nto ntwana yami. Kungenzeka ukuthi ubaba ufuna ushayela izono zami ntwana. Yamethiwa khona isagila sami. Ngabe sengishayile le nto le. Fatima ngiyakuthembisa ngiphinde ngikushele Fatima. Bengazi uyashaya noma umfana uma ekushela. Ncayana, asidedele le nto le. Ngizombamba lo mfana. Hara ntwana yami. Zobona ntwana yami ngizokubamba. Ha. Ha. Shaya mfethu. Ngiyabonga ngakho konke eningenzele khona. Angeke ngikhohlwe wena bafo. Yazi. Yazi ngizwe ngendawo futhi bengihlanye. Kodwa mina ngisakukhumbuli konke lokho. But impilo yami ngayigcina ngesikhathi ngibona amalayithi emoto. Emva kwalokho lutho. Isiketho mntwana yami. Kuke kwanzima khona. Angifuni ukukukhumbuza okuningi. Kodwa sibonge nje ukuthi so-right. Kodwa khona into abangitshele yona ukuthi wena wanginqoka right unzima kabi mfana wami. Hey Skeleton mntwana, kwakushube kabi. Wasekuphoqa lapho. Manje usho-ke ntwana, kwakusekwenze njani vele uzokushaya? Hayi ngoba phela ungeke ungishayele ubala. Noma mhlawumbe kwakuseyimina engi-wrong. Hawu yini ntwana? Kanti angisengiflopha kakhulu yini? Hey Skeleton mntwana yami. Cela umshayani nona na. I'm sure uzokutshela zonke izinto ezenzakale isikhathi ungekho right. Angina la? Sithandwa sami. Uzongitshela yonke into angini? And ngiyathemba ukuthi uzokutshela yonke into. Ngiyakufihlele lutho. Ngoba ezinye izinto uma ngasizizwa ngabanye abantu, kungenzeka ifike kabuhlungu. And mina ngibona ku-right ukuthi utshelwe yisona isithandwa sakho, uNana. Hayi ungawari ntwana yami. Sithandwa sami songitshela yonke into. Hhayi-ke, mina bengisacela unishane bobabili, nithi ukuxoxa. Sale kahle. Cela ungitshele yonke into sithandwa sami. Cela ungashiyi lutho. Sithando sami. Ha khululeka sithandwa sami ungasabi. Ungasabi ukuthi mina ngizophatheka kanjani. Mina bese ngamelile nje ukuthi bengihlanya. Skeleton. Akukho okuningi engikubonile. Mina sithando sami bengihluleka ngisho ukuphuma ekhaya. Abantu bese bengihleka bethi ngithandana nohlanya. Impilo yami besinzima Skeleton. Bese sengihlezi ngihlele ekhaya. Ngiphuma nje mangithunyiwe nakhona. Sithandwa sami. Ngiyaxolisa ukuthi abantu bese bekuhleka. Kodwa khumbula. Ngakutshela ukuthi I'll never die for you. I'll live for you. Ngesikhathi ngishayiswe imoto kwakumele ngife. Kodwa nganqaba ukufa for wena. Manje ngisashoke. I'll never die for you, but I'll live for you. Not about the cost bursting, baby. Yes. Oh my Hello, boys. Hayi mntwana, ungazami lapha. Phela wena ukho kule yangane. Vele ngeke ngizame. Ngihlanye phela mina. Ngeke ngifayifane ngibuka. Ya, nazo-ke mntwana. Phela ngiyakwazi uyahlomela. Mfethu. Abe into kuyesime ngiphuna. Hayi. Kusuke kusamnandi Masai. Kodwa mase sibuye suke sesifa indlala. Nami mntwana ngiyafa indlala manje. And kusawude sifike emakithi. Bafethu. Ngiyawuzwa kodwa ukukharini kayi. Hawe ma, ngavele ngalamba kakhulu nakuqala. Eh uyasho mfana. I think uthi ukhare break break lo ushoyo kanje mfethu. Ya sticks twan, ukhare chicken lo. Yo. Hawe ma, basenzani kodwa kulo muzi silambe kanje? Guys, I'm thinking what I'm thinking. What are you thinking? What I'm thinking? Sticks baba, cabangani? Ngicabanga ukuthi singene la ekhaya. Sobamba inkunzi ntwana yami. Sithathe lona elibhotweni nokhari sicwale ngemashi. Eh, hayi ngeke Sticks baba. Ongenzeka ukuthi siyaziwa ngala. Akusekho kude nasemakhaya ethu. Angeke Sticks baba, asizame uplan ongcono. Hey. Okay ke, fika neplan ongcono. Mfethu, ba-ektha ngempela mfethu. Thulani phela abashana. Manifuna uku-ektha nizothula. And action! Rambo mfethu, wena uzolandela ibhodwe leli elinokhari mfethu. Sobe mina mfethu ngifaka isuphu. Kahle. Hayi bo mfethu kanjani manje mfethu? Hayi bo kahle phela mina ngifaka Kusho isuphu. ukuthini pho lokho? Hayi bo ngifaka isuphu Wena kanti uzolanda bhadela shuba. ibhodwe, Hayi bo mfethu, ngeke mfethu, ngeke hayi. ngeke. Wena uzolanda ibhodwe. Ukuthi ufake isuphu nani nani mfethu mina ngihlangani nalokho. Wena uzolanda ibhodwe. Indaba wena ungafuni uyolanda wena. Hayi bo mfethu. Tshela usile. Angithi wena nje Hayi, uphethe akulanda ibhodwe usile mfethu. wena. Hayi bo mfethu. Ngobani? Ngobani landwe mina? Phela wena alanda wena phela. Kanjani? Hayi bo mfethu asiniki. Wena nje wena ufike nesisu wena ulengisa isisu. Thuma umshana oyedwa. Ah ungamjuda umshana wakho mfethu. Shana sekuwenako ekthayo manje. Uzofika uhambe uyokuleya muzi loyaya. Ufike uthathe ibhodi nokhari. Ubaleke uze kuthini? Sosifica ngale emahlathini. Hangininthe anisazi sihlala Ya, sinazi. kuhleke. Okay ye bashana. Thina sohamba sengale siyocasha. La nizosifica khona nina. Nina nizohamba ningale endlini senithatha ibhodo. Yabona lapha bafethu, ufuna uqhamuka uhambise okweyigora. Thatha ibhodwe, phuma nyabaleka. Bese niza kuthina la sobe sikhona. Nisinikeze ibhodwe, ningabe nisasilandeli uma senisinikeze ibhodwe. Sizwana bafethu? Sizwana? Ya, sizwana. Ningasimosheli-ke imuvi ethu bashana. Ngiyathemba niyidaringi. Sesiyahamba thina siyangale. La nizosifica khona. Maye sathi action nje. Act. Ngiyakhona bafana. Diya nomsebenzi bafana. Usifica ngale na ke? And action! Yes, wena sinawana. Lethana lezi cithu uyigqokile. Yo, damn. Umbese ungaka. Yo, ngiyadlala mfethu. Bengazama ukubamba inkunzi. Buzama ukwenzani? Mfethu, bengingaboni ukuthi wena. Bengeke ngikubambe inkunzi mina. Kodwa nawe mfethu, uyayibona lezi zicathulo zakho zimbi kanjani? Ayi, zimbi mfethu. Ngathi leli truck lama wrong turn. Zimbi. Zimbi nje, bengeke ngikubambe inkunzi mina. Yo! Angishanga ngibona iy'nkanyezi lo mjida. Damn! Uma ungafuni ngikuphinde ngenye impama. Kunento ekuzomela ungenzele yona. Yo! Ishaya impama lo mjida. Yo! Man! Anginiwena liphara bekuthiwa behlezi bonana noSkeleton. Yeah, dog. Skeleton bengihlezi ngihamba naye kanje. Kodwa manje ngisayiboni ntwana yami. USkeleton useyaphila ekhanda. Ngifuna uze umthole. Umtshele ukuthi kunento ekumele ngimtshele yona mayelana nesithandwa sakhe. Kodwa ukuze ngimtshele kumele ngibuyisele ijazi lami. Okunye kumele umtshele khona ukuthi ngeke ngiphinde ngimhluphe. Ngizohamba la ntozoma. Kumele ngibuyisele ijazi lami. Damn! Ntwana yami siyaphila. Good news, man. Good news. Damn! Good news. Shesha. Anginaso isikhathi esiningi. Say no more, man. No more. Go! Hayi namhlanje ngizothatha amanothi. Yazi umshaya uzosifundisa ngokushela. Shosho majidi. Okay bafethu. Manje siqala i-meeting yethu. Ngizocela samukele umuntu akade samgcina la emphakathini. Sacela samukele uSkeleton. Ngiyabonga mshayi ngethuba. Ngiyabonga nani ma-out ngokungishayela izandla. Ma-out. Bengicela unixoxele isitori esincane nje before iphele le meeting. Ngiyakhumbula isikhathi ngishayiswe imoto. Ngabhoda qondile cabanga. Hawu, sithela. Qondile, angishayi ngolayini. Hey ma out. Ngeni ikhole into engayenza lapha ezulwini. Ngeni ikhole ma out ami. Abo lapha ezulwini ngishiye ngiyinja. Ingolosi zigcwele ngami. Hawu bengibopha ngapha nangapha. Ma out ami. Bola ba heaven ngentshele mina. Ngifica ama legend epiano. Oh. Umpurampura beno. Hayi kodwa hayi. Kodwa ngabafica behlanganisa ingoma. Nami ngabajoyina-ke phela. Bangibiza bathi, hey Skeleton, hey Skeleton ntwana yami, woza la, woza la, siyakwazi phela wena. Uyi-ghost, siyabona ney'ngane zigcwele ngawe. Bathi ya ngazenza ibhola phela nami. Yabona nje, ngazenza ibhola phela nami. Hayi, kwathiwa, hey ntwana, awu-edivesi phela la. Ngasho ukuthi ya, bathi ya ngakhuluma phakathi. Bathi ya, bacela inja, i-ghost, Skeleton, King of Lies, indoda enamanga, indoda engezwa igoqa, mina loyo. Bacela mina ema-out ami, ngashaya ivesi, ngashaya ivesi, kube khona umama ngapha, kukhona umama nangapha. Ngisho ingilosi ma-out ami, ngisho ingilosi, zingivumile, zingigcwele, siyakhala ngami, siyakhala ngama-out ami. Eyi, sengisaqhubeka nale ndaba-ke yezwa. Akubhala leli vesi. Sashaya hit song. Ayishaya le ngoma. Ayishaya beGhost kuyimanje ezulwini, kuyimanje ezulwini. Bayakenqa ngayo. Bayakenqa ngayo. Kuyajayivwa, kuyabhengwa. Ih. Mawuthami. Eyi. Mawuthami. Ayi ngiyabhayiza mina bafethu. Hey, hey, ngiphila i-soft life lapha. Ngiphila i-soft life. Ngihleli nongane. Bengidabuna ngapha nangapha. So how i ghost, how i ghost. Mase nginegama elisha. So how skele, skele ngisho ingilosi, ingilosi ma out. Ayi. Kuyabhenga ezulwini skeleton. Ngiyakutshela ntwana yami, even isho ingilosi nje isuyebhenga lapha iphethe iphambane ekhanda. Hamba kanje. Ba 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 ba. Yabo mina ma out ngintshele nginane namba kaJesu. Jesu uqobo lwakhe. Kodwa-ke ngixoxela indaba-ke oyifunayo uzokhokha. Hey, hayi. Manje usho, ibithini ingoma yenu? Hayi-ke, hayi-ke, umusic wasezulwini owasezulwini. Ezulwini kuthiwa ngayibhutshuzi nje ingoma zakhona. Manje pho bakubuyiseleni la emhlabeni? Uhambeleni ezulwini? Hayi ntwana, relaxa. Wathi ubaba umdali kumina. Skeleton mfana wami, unethalente wena. Wazi ukujayivisa abantu la ezulwini. Hayi mfana wami, buyela emhlabeni kube isikhathi sakho mesingakafiki. Ngabuya kanjalo-ke. Hey, lo mjita wafethu uqamba amangazi ayikholwe yena. Okay bafethu, asiqaleni. Kune topic engizocela ukuthi nje sithi ukuyidikida nje njengama out. Mshayi fethu. Singayiqala nje le topic fethu. Sacela ungisize nje la kancane fethu. Fethu kunengane fethu bengiyishela fethu. Ngavele ngayitshela ukuthi ngiyayithanda fethu. Avele angibuza ukuthi ngiyithandelani. Fethu manje lo mbuzo uyangixaka fethu. Manje fethu sacela ungisiza fethu. May. Manje usho nje yami. Ufuna kusize ngani? Fethu ngifuna ungisize fethu. Kumele ngithini fethu mengibhekene naloya mbuzo fethu. Hayi wona uyinkinga lo mbuzo. Yabona majida. Umbuzo kanje kumele ngawutatazeleli. Kumele urelaxele. Yabo umbuzo kanje kumele ngawuphendule yabo uqonde kuwona. Cha. Kumele uphendule sakubalekela ungawuphenduli direct. Yebo mjida. Umbuzo uthini? Umthandelani? Wena nje yabo uma waqala wathi ngikuthandela ukuthi uyelele yaw. Hayi, suvele wayimosha. Ingakho ngithi umbuzo kanje noma ngabe yiphi nje umbuzo enzima. Funa ungayiphenduli uqonde kuyona. Funa nje uphendule sekuyibalekele yabo. Umbuzo uthi ungithandelani? Wena ungaphendula uthi bengisacela unginikeze uthando ukuze kukhombise ukuthi ngikuthandelani. Angithandi ukwanda ngamagama, kodwa ngithanda ukwanda ngezenzo. Umbuzo uthi ungithandelani? Ntokazi, inhliziyo evele yakhetha ukukuthanda. Nami bengisabathe ngiyayikhuza ukuthi ayehlise kancane, kodwa iyanqaba. Uthando lakho ntokazi livutha amalangabi enhliziyweni yami. Yo! Nayo intwana yami! Skeleton! Skeleton ntwana yami! Awusangiboni? Ntwana yami mina lo ntwana yami. Bengiskima nawe kanje ntwana yami nkathi ungekho right ekhanda ntwana. Ntwana yami awusangiboni? Ntwana yami mina bengenza sure ukuthi asilali singadlile ntwana. Mina nawe ntwana yami besikanje. Bafethu, angimazi lo mjita. Uqinisile yini? Ntwana yami mina lo ntwana yami. Mina khumbula ntwana. Khumbula. Kungenzeka ukuthi uqinisile. Kuthiwa njalo uma ubonakala, wawubonakala uhamba nephara. Yo! Usu-grand ntwana yami. Yo, I'm happy for wena ntwana. Hey, yo, ntwana, nakhu ngizokhohlwa. Ntwana yami ithe indoda emnyama ntwana ishayisana ngokukubona ntwana. Ithe ifuna ukutshela something ngentombi yakho ntwana yami. Uthe kodwa fanele kuphathe ijazi lakhe ntwana yami. Uthe futhi uzokuxolela ntwana kuyo yonke into osuyenzile ntwana yami. Shit. Blade. Nana. Hayibo Nana. Ungawuphi Blade? Sekuyena fast. Asambe ntwana yami. Umsindo ozosuka la ngiyawusaba. Kade liwushisele igazi. Bafethu, ukhona waziyo ukuthi sizeleni la? Okay fine, ngiyazi ukuthi sizokhuluma ngezinto ezakhayo, but izini zona lezo? Amile, uyazi ukuthi sizokhuluma ngani la? Nami angazi Amahle, nawe linde njengoba sonke silindile. Hayibo Amile, ngikwenzeni mina? Wakhuluma nami kubuhlungu kanje? Hayibo, sengikhulume nawe kabini? Hayibo lona. Hayibo lona. Hayibo, mina kwethu kanti what wrong? Yini mina engiyenzile kuwena? Hey Amahle please, sicela ungiyeke and please ungaphindi ungibize ngomnakwenu. Hayibo Amile. And then? Bandla kuhle lokho ku-Amile. Ukuthi ubeyisilima nje kudlala umshayi. Hayibo, ngiyakuzwa njalo mncanyana. Kuhleke uma ngizwa ngoba vele bengakuhlebi. Okay ke, besacela wazi ukuthi mina ngisathandana nomshayi. Ngisaqomile mina. Asibonge. Ungcono kuma ingqondo isasebenza. Mina bengitshela ukuthi uyi-beauty without brains. Mana-ke Amile, uhlukanini nomshayi wena? Ngihlukanile naye since ngibona ukuthi angideserve. Hayibo, yini pho mina ngingazi? Yini ndaba ungangitshelanga? Sikephi isidingo sokutshala? Kuzoshintshani lokho? No, phela besindawonye kulento. Uwena imini nomshayi. I also deserve to know ukuthi kwenzakaleni. You don't deserve to know shit. Father God, Kade kuyingqolekazi lokho ku-Amile. Amile, you are being so rude. Ey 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 ey, awukhuluma nami manje Amahle. Yonke into ofuna ukuyazi ibuza umshayi. Oh my gosh, Amile, you are so rude. Oh my gosh, Amile. Ayifuhlek wena. What's wrong with you? Why are you being so mean? Hawu leli qomo esilima sesikhuluma isiNgisi. Futhi nokuthi angisakaze ngende impama. Hey, selokishini awukhuluma isiZulu. You will not tell me what to do. You do not own me. Vele ngiku-own. U-own umshayeli okwenzisa zonke izinto ey'bhedayo. Wena uyisibonelo esibi la emphakathini. Qoma esitindini. Father God, Wena lo Father God wakho uzongicika. Father God wami sisebenzela uSathane. Awu sengenzeni ke mina Nkosi yami? Wena ucabanga ukuthi asazi ukuthi ubhizi nalesigebengu esiwuBlade. Ngaze ngamzwela uSkeleton, wakhetha kabi, wakhetha iyele ebhoneni elingenangqondo. Hayi Nkosi yami ziyakhala. Ziyakhala. Nkosi yami mina mncanyane ngiyayicelela. Ungangideleli. Ngiyakucela bandla. Uba wathi ngiyadelela ngoba nginitshela amaqiniso. Hayi Nkosi yami wena ke Nokwanda. Into engeke isalungiseka. Uyi-legend yamaqomest. Yayazi legend. Yaxolisa amantombazane ngokuba late. Kodwa ke ngicela siqale ngokushesha. Kahle kahle wena boss lady wasibhedela. Yini vele kumele sizwe ngawo? Ufuna sizwe ngawo ngoba usuyiqoma esiteli-retire. Hayibo wena, indaba wakhuluma no-boss lady kanje. Hayibo, ubani-ke manje wena? Igama lami nguNonhle. No, angibuza ukuthi uba igama lakho. Ngibuza ukuthi uba wena for ukuthi ukhulume nami kanje. If ungangazi usazongazi. Xoxeleke sisi mina ngisipetule. Mantombazane, idrama yani le? Drama, drama, drama. Lama meeting nje azobuyisa idrama kukho kunye. Nana, ungangitshela ukuthi awumtshelanga uSkeletho ukuthi wena noBlade niyaqabulana. Mina ngikaze ngiqabulane noBlade. Hhayi Nana mani, musuke unesilima. Futhi hhayi ukuthi wenza mina isilima, uzenza wena isilima. Ngiyazi ukuthi waqabulana noBlade. And isona sizathu ukuthi ngafica uSkeleton lapha ehlanya lapha kusethi nificene noBlade. Mina ngimshiye ekuseni Nana ngoba ngazi ukuthi uzomtshela uSkeleton. Engaze ayizwele ngabantu. Kuyimanje nje ngingathola ukuthi uSkeleton siyafika kuBlade ngoba ngimshiye ekhuluma nelinye iphara laphaya. Ethi uBlade uyambiza ngazi kanjani. Nguwena mina ngabe ngiyagijima manje. Engazi uBlade enze lento afuna ukuyenza. Ngigijime ngiyephi mshayi? Gijima kuBlade. Ngiyazi uyazi uzomtholaphi. I thought that we were forever. Now we die so soon. Never thought we would die so soon. Oh my God, oh my God. Cause in you I found life. Now we die so soon. Never thought we would die so soon. Oh my God, oh my God. Cause in you I found life. Now we die so soon. Never thought we would die so soon. Oh my God, oh my God. Cause in you I found life. Now we die so soon. Never thought we would die so soon. Oh my God, oh my God. Cause in you is alright. Hey baby, I just hope you alright. I'm not gonna lie to you and tell you I'm fine. My heart is in pieces, it's broken inside. But don't you worry, I'll be better with time. And I can't deny the fact I miss you a lot. If I say I don't, I'll be telling a lie. Cause the day I met you, thought I found me a wife. In your eyes, a reflection of life. You should've warned me when you made a decision. You should've owned it. When we're faced with the problems, we rose above it. Made a promise, breaking up was not an option, but it's alright. Guess we never made it. We made a promise, breaking up was not an option, but it's alright, guess we never made it. My heart is swimming in the pool of the sorrows. My brain is not helping at all with the memories. Stop it, I hate it, I'm going insane. My heart go hide in the ribs, you.